bayede Nkosi yamakhosi akekho njengawe asimbonanga futhi ongalinganiswa nawe wena wethu ungcwele uphakeme uNkulunkulu wethu ongcwele izwi lakho leli olehlisela abantwana bakho uthe umuntu ngeke aphile ngesikwa kuphela kodwa ngezwi nje lakho uNkulunkulu wethu ongcwele siyakuphila ngalo uNkulunkulu sakhe ngalo usiqondise ngalo usibonise indlela ngalo izwi lakho limili kunaphakade izwi lakho alishintshi aliguquki useyilo namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele khuluma ngalo sivule inhliziyo sivule amehlo ngalo ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Clap hands for Jesus. Clap hands, clap hands, clap hands, clap hands, clap hands, clap hands. You can do better than that. Clap hands for Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Right, you may sit down. Right. Last ifunda khona ke asibuyeni sonke manje we are preaching. Right. Last ifunda khona ke bazane bam uJesu uhamba uyashumayela. Manifika ekhaya nizoyifunda from verse number 1 . Nehlani nayo nize nofika egcineni. Bas ngenxa yesikhathi sidliwa uDavid. uJesu uhambe uyashumayela but mayishumayela kunezinto akayikhothayo ekushumayeleni kwakhe efundisa kuze kufika la khona mayifundisa bekhathela khona ohambweni labo nabafundi bakhe nikhona nibazalwane. Hallelujah. Mabekhathala endleleni angazi so uma ke befika nabafundi bakhe bayahlala emfuleni because there was a well that was there uma behlala bephumula abangahamba noma into abangayithola engaya emathunjini ukuze babe namandla. Hallelujah. Basho uJesu yedwa akana protocol. Jesus. Akana asha. Hallelujah. Akana mfundi. Jesus. Akana lutho. Ama protocol onke nje angahambi masisuka la. Sinomhlangano. Ungenzela ngithi ama warning. Ngiyabonga. So uma ke behleli then a woman came. Khona bas Oh Jesus. Kufika wesifazane. Lo wesifazane mayifika ungumuntu endaweni obedume kahle ubenomusa. Lo wesifazane ubaziwe ukuthi amadoda afuna abantu abangathandana nabo ubenomusa emadodeni. Oh Jesus. Khona nibazalwane. Hallelujah. Ubengowesifazane obekade umuntu onenhliziyo enhle umuntu mayecela engathi engathola ukuthanda ubempha lo muntu. Hallelujah. Amen. Jesus. So ube umuntu nje wesifazane obakungenzima ukuchaza udaba lakho kuyena bese uyamukeleka. Yebo. Enoshawu. Amen. So iBhayibheli ke lithi ke uma lo wesifazane ke efika lapha emfuleni bona this handsome guy egqoka impahla ene prayer shawl. Because uJesu wherever uJesu abamba khona weDavid ubehamba embathe impahla ezinethalithi. Tansels. Okay, kuthiwa ngama tansels lo. Impahla kaJesu bekuthi la eingalweni ibiba nalento kuthiwa ngama tansels. Jesus. Nalapha phansi futhi nakhona ibiba nani? Nama tansels. Remember ukuthi according to Jehovah, according to God, awuvumelekile ukuthi uthandaze umthandazo deep ungayifihlanga. iBhayibheli lithi endaweni yakho uyiboze phambi kobuso kaJehova Hallelujah. bese uyakhuleka. Ayisho njalo you have to cover your face. Hallelujah. So that is why there are prayer shawls. Oh Jesus. So uJesu ke mayifika ehlala lapha emfuleni uhleli ulindela amadoda ayofuna ukudla. Hallelujah. Then lo wesifazane mayifika uyambuka nje ubuka lensizwa usejika useyikhela amanzi. Amen. Hallelujah.
Oh Jesus. Because uhamba babelambile. Remember ukuthi abafundi bakaJesu they were walking with Jesus. Hallelujah. Kodwa isambulo nabo abanaso ngoJesu kwakungesona isambulo esiphelele ngaye. Thank you, Jesus. Remember ukuthi uJesu mayishumayela wayengakabi revealed. Amen. Hallelujah. So wayengakabi revealed ukuthi ungubani, who he. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. So uJesu ubehamba nabafundi wayengakavezi ukuthi kahle kahle ungubani. Oh Jesus. So bona babebona umuntu oprofetayo, Hallelujah. umuntu okhuluma indaba engaziwa, Oh Jesus. umuntu othandazela abantu bephila. Hallelujah. Becabanga ukuthi is just a normal prophet. Kosiyami. Lo wesifazane ekha amanzi uJesu uthi ngicela ungiphe amanzi wena wesifazane. Oh Jesus. Webazane bami uyazi ukuthi uNkulunkulu bengafika la ngeke notice ukuthi uNkulunkulu la. Ningacabanga ukuthi it's just a normal person, kanti it is God in the present. Hallelujah. Hallelujah. So iBhayibheli ngelithi ngesikhathi That's very slow. Ngenkathi lo wesifazane ekha amanzi uJesu uyacela uthi ngicela ungikhela amanzi ngiphuze. Hallelujah. Uthi lo wesifazane wena ungumJuda. So ma umJuda ucela kanjani kimi amanzi? Hallelujah. Hallelujah. Ngoba umJuda nomSamaria akudlelana. Hallelujah. Mangifika lapha na emncwabe manje kuyafihlwa lemuva ngoba bengibona ukuthi ayikho into ebhlungu njengomuntu usuke ematafuleni usuyaphuma uhamba umngcwabo ungakapheli. So ngihamba ngayohlala emuva bangilanda khona emuva. Bawungihlalisa phambili. Ngisahleli kanti lo mfana odlala ikeyboard khona into azoyithinta lapha. Ufaka ama keyboard amabili idlala izumzum lengaphezulu. Lenenye i09 kanti lezumzum ayidlala ngaphezulu ilene efaka kwikhompyutha uyabona. Uthe mayithinta hayi wayithinta kabi kwafuna kwagqukimi ngathi uyasuka leyo nto endaweni ekabi kanje. Uthe kusenjalo ngisathi ngithuswa ilento kuzulu la tuzwa kwavele kwagqimuka omunye usiso behlezi duze kwa ikeyboard wayiluma wakhihliza amagwebu ewakhipha aqhasha phezulu wanqasha bamkhiphela phandle. Qale ngihlale nje ngibona bamthela ngamanzi ingungu. Qale ngihlale nje ngoba angiyena umuntu ojwayele uma ngingabizwanga angiphaphile ayingibone ukuthi uyahamba lo muntu and uzohamba phambi kwami avele ngasithatha amanzi ngagijima ngaphuma ngaya khona. Mangifika khona abathandazayo bakwelinye ibandla ngase ngifike ngithatha amanzi engifika nawo ngathi cela sikhulekeni sonke nalabo abanye bakwelinye ibandla siwakhulekele sonke lamanzi ukuze kungashiyi ukuthi sengifike namanzi angazi ukuthi ngiwathathephi. Oh Jesus. Sawathandazela sawabiza amagama ethu amagama oNkulunkulu bethu sonke. Oh Jesus. Ngambiza nami lona engimaziyo Hallelujah. Lawasekhibini lawesifazane. Oh Jesus. Lawasemfuleni lawaseSamaria. Athi bangimbiza nami bambiza nabo. Oh Jesus. Kanti lona bambiza kade bevele beqalile bembiza ngingakasukumi mina. Ubevele bizwa. Oh Jesus. Mina ngingakafiki. Hallelujah. Thema ngifika ke nami. Aphethe ngizohasha. Oh Jesus. Hallelujah. Ngibizwe nje bathethe bonke basuka. Sasala sobabili nogulayo. Sepile bonke. Ngase ngiwakhuluma kahle ke amagama sezulwini. Ngathi ngalamanzi ngiyakuvala ukufa. Oh Jesus.
Athi ngikhuluma ukuphila. Hallelujah. Ngikhuluma ukuphila, ngikhuluma ukuphila. Jesus. Ngalamanzi ngikhuluma ukuphila. Yes, Lord. Ngidedela ukuphila ngalamanzi. Yes, Jesus. Ngikhuluma ukuphila lapha. Yes, Lord. Kwacaca ukuthi abasaqonda ukuthi ngenzani. Hey, Jesus. Sengikhuluma into abangayazi. Hallelujah. Ukuthi abadedela ukuphila amanzi. Oh, Jesus. Kanti aba-understand ukuthi uJesu Yebo. kukhuluma izinto ezimfihlakalo engaziwa. Oh, Jesus. Zenziwe aziwe. Hallelujah. Izinto ey'ngekho zenziwe zibe khona. Hallelujah. Jesus. Thema ngiqeda ukwakhuluma amanzi. Ngibone akaze ethi ngathi ya. Ingenile yami yamanzi. Hey, Nkosi Jesu. Noma sebengaqhubeka nokunye. Oh, Jesus. Ngabe yini? Ngabe inyamazana noma angisekho. Kodwa eyami singenile. Oh, Jesus. Hallelujah. Eyazi yami iyathontela. Hallelujah. Ifika zikhona ezinye iy'thombo. Oh, Jesus. Kodwa uma kuyafika yami ziyathola. Hallelujah. Ayisihamba nalethonjelo. Oh, Jesus. Ayamaya eli. Hallelujah. Hula bekhakusi. Master Jesus. Asuka duze kwakhe. Ngicabanga kaningi. Isigubhu engisiphathe ngisenze njani. Hey, Jesus. Uma kukhona bebengilunguza bese endeni bangibonile ngeke ngayaluza nje. Content ihamba nathi. Content silahle lapha phansi. Lalela ke imkhuba yami. Ngathi baba kulesigubhu. Ngiyaza sisena lutho kodwa besiphethe into enento. Oh, Jesus. Manje ke Thixo yasibeka umlilo lapha. Oh, Jesus. Ngase ngiyahamba ngiyohlala phansi. Angibonanga ke imuvi siqhubeke kanjalo. Ngahamba ngayohlala phansi. Sengikhuluma izinto zika Jesu Oh, ngaqeda. Jesus. Hallelujah. Ngathi ngoba bengeke ngivume ukuthi umuntu ngikhona. Usem. Ngcono mangingekho. Izulu beloxabana nami. Hallelujah. You may sit down. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down. La la la. Oh, Jesus. Zalushumayela. Mawashi nebhuquzile lapha ngolwesine